Nutrition is another cornerstone of this holistic approach. By promoting food security and encouraging subsistence farming, we aim to empower our citizens to become self-sufficient. This will help ensure that families have access to nutritious food, ikakhulukazi ngoba ama-nutrients amaningi esiwadingayo akhona ekhabishini, akhona espinashini, konke lokho ongadingi nokuthi uzukhipha imali kwesinye isikhathi ukuyokuthenga ngoba uyakwazi ukuthi ukutshale emakhaya. Siyafisa ke ukuthi si-emphasize lokho emphakathini wakithi. Uma sithi sizoba ne-holistic approach kwi-health, sikhuluma ngakho lokho, ngiyazi ukuthi sizosebenza kahle ndawonye nodadewethu MEC ukaMadlopha Mthethwa ukuze senze sure ukuthi kuyenzeka lokho abantu bakithi bayakwazi futhi ukudla oku-healthy.